Ngoba babukeli benazi bayo iMakhiwa TV ukuthi besila endaweni la kaWard 7 lapho ubaba uSE Mkhwanazi obehlele khona umcimbi ukuthi kube nezinto ezenzakayo emphakathini uzonaba kabanzi ukuthi ngoba esibizile siwumphakathi inhloso yalomcimbi ebesibizele wona ukuthi yini inhloso yawo lomcimbi. Ngifisa ukubingelela kuMakhiwa TV, ngibingelele na kuba bukeli bonke balolu hlelo. Namhlanje besizela endaweni yaseShoba eWard 7 emkhandluni wabaqulusi. Bisizokwenza imisebenzi emibili kodwa omkhulu nawo wonke bekuzokwethula ihholo lomphakathi elakhiwe kule ndawo. Leli hholo siliqalwe ngo-October ngonyaka ophelile njengoba seliphelile nje manje. Besizolivula ngokusemthethweni kuba umphakathi ulisebenzise. Kulomhlangano ke bekukhona abantu abasha ababe sebegcina sebenandisa besibonisa njengomkhandlu ukuthi asenzanga into eyiphutha ngoba sebezoqhubeka ababe nendawo yokuhlangana bayivocavoce yokuhlangana bapractice nomphakathi awuseza ukuhlangana nje okhalweni nabamabandla ngokushintshana bazokwazi ukuba basebenzise ihholo labo uma beneyinkonzo eyinkulu njengoba sazi ukuthi sisendaweni yomphakathi. Siyafisa kakhulu kuba sibongele umphakathi, ngibongele nokhansela wakwaWard 7 ukhansela uKhumalo ngoba ubelokhu eyiphele endlebeni efisela kuba abantu abamkhetha kube khona abakucoshayo. Nengifisayo kakhulu kuba ngibonga umphakathi waseShoba oyiphathe kahle uzomukela intuthuko. Ngicelileke futhi bangethembisile ukuthi bazokwenza okusemandleni nabo kuba balivikele ihholo njengentuthuko yabo. Kodwa futhi khona namhlanje ngibuye ngachaphazela udaba lwamanzi ukuthi kunesinqumo seZululand sokuba sisebenzisa amanzi njengabaqulusi siwaphakele kuyo yonke indawo. Ngakho ngibachazele nalokho ukuthi sicela sibekezelelane sizoza nohlelo oluyilo lokuba silungise iphethu lokuthiwa ama-spring protection senze noma yini ukuze sikwazi ukulekelela abantu bethu ukuze bathole amanzi ngendlela efaneleyo. Siyabonga kakhulu. Ngoba nizwela ke babukeli bayo iMakhiwa TV ubaba Meya ebeka kabanzi nendaba yamanzi ehlasele endaweni yakhona eFrayedi ngoba uyakuveza nokuthi ngoba lakhiwe ihholo lizothatha amaciko iyouth ingabi uluvanzi emphakathini okusho ukuthi iyouth ifanele ibe imbumbe ibe ndawonye ihholo livumelekile emphakathini ukuthi belisebenzise. Siselapho baba Meya ngizocela nje kabanzi ukuthi uke wabalula indaba yama security infrastructure yehholo ukuthi izoma kanjani ama security azoprovide umasipala. No, ngicabanga ukuthi lokho inkulumo esizoyisebenza kahle nomhlonishwa ukhansela kodwa kusuka manje kuzobe isikhathi la khona sekunohlelo liqondile umkhandlu uzoqhubeka ulekelela ukuba kuqhutshekwe ligadi ihholo ukuze lingalinyazi ukuze ukuhleleka kokusebenza kwalo kube nohlelo olufanele lizobe lulungiswa ukhansela kanye nama-ward committee. Kodwa njengamanje njengomkhandlu sizoqhubeka silekelele ukuthi ihholo liphephe. Ngoba nizwela ke yena ubaba Meya ke abakuveze kabanzi kwathiwa uMeya wekero bakithi ukuthi cha lapha afika khona bakwethu ufika nje ashaya isikero andlulile phambili. Okunye sasiphetha nje baba Meya umbuzo wokugcina enginawo ukuthi njengamanje ngoba usufikile endaweni kaWard 7 walikhanda ihholo umphakathi wabonga ukuthi njengamanje ukusuka manje kuyaphambili sibheke kuDisemba ukuthi ubaba Meya inhlelo zakhe ezithini. Zinengi inhlelo kodwa kwezentuthuko sisayimisela ukulungisa la eShoba siyakweleta njengomkhandlu ukuba sifakele imizi ewu178 ugesi nokuyiproject eyethule eminyakeni eminingi edlule kodwa akaze leyo project imaterialize. Ngikhulumile ngayo ukuthi sizozama ukuba siyilungise lapha eShoba phesheya etsheni kune project yemizi ewu83 lapho umkhandlo sowafaka khona waqeda cishe sekuyophela inyanga yesithathu sinenkinga yokungafiki kaEskom ukuzokhanyisa. Ngakho ngichazela lokho emphakathini kodwa ke odabeni lwamaciko ngiyaqala ukubona eShoba sinamaciko angaka. Ngicabanga ukuthi sizohlangana nokhansela uKhumalo njengoward councillor ukuthi sibone ukuthi njengoba sekunehholo nje yini esingayenza. Bakhona nje asebengihlebelela ukuthi bangajabula kabi mabengelekelelwa ngesound system ukuze bakwazi ukuthi uma kunemicimbi beqashiwe bakwazi ukuba babe ne sound system yabo abayisebenzisa khona. Uhulumeni wasekhaya ukhonela lokho kuba
athuthukise umphakathi kodwa asinikeze kuphela inqalasizinda kufuneka sibuye sithuthukise namakhono ikakhulukazi kubantu abasha kodwa ngeke ngiyeke ukuthatha leli thuba ukuthi ngoba lo msebenzi omkhulu kangaka wenziwe ngenyanga abantu besifazane ngifisela abantu besifazane bonke ebaqulisini ngokukhethekile la ishoba ukuba babe nempilo enhle nempilo ende. Umama Masondo okade lapha nje ekhuluma phambi kwami uye oqinisekisile ukuthi bengabantu besifazane bazoyimela indawo yaseshoba uqinisekisa ukuthi intuthuko esuke silethiwe bayivikela. Ngiyabonga kakhulu.